1 verse 26 siye na ku 28, ebese siye encwadini kaLuke chapter 10, bazalwane, haleluya. Kuyona sifunda uverse 19 kuphela, haleluya. Basifundela masuyitholile, mama. Incwadi yokuqala, uGenesis chapter 1 verse 26 no 28, amen. Incwadi esizofunda kuyo, Genesis 1 verse 26 to 28. UNkulunkulu wathi, "Masenze abantu ngomfanekiso wethu, basifuze, babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo nomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezinwabuzelayo emhlabeni." 27 uNkulunkulu wadala umuntu ngomfanekiso wakhe, wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu, wabadala owesilisa nowesifazane. 28 uNkulunkulu wababusisa. UNkulunkulu wathi kubo, "Zalani nande, nigcwale umhlaba, niwunqobe, nibuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezilwanyana ezinwabuzelayo emhlabeni." Amen. Sincwadini chapter 10 verse 19. Luka 10 verse 19. Bhekani, ngininike igunya lokunyathela izinyoka nawofezela naphezu kwamandla onke esitha, anisoze noniwa lutho. Amen. Baba namandla, izwi lakho liphilile lona lodwa, Nkosi namandla. Baba ongcwele, siyakholelwa kulo ngoba wena uNkulunkulu ushilo wathi kuyodlula konke, Nkosi engcwele, kuyodlula ngisho izulu nomhlaba, but your word, Nkosi engcwele, uthe limile phakade. Baba namandla, ngalo-ke, Nkosi engcwele, vula, Nkosi enamandla, amadlebe ethu kamoya. Siza, Nkosi engcwele, imqondwana yethu, vula amehlo ethu, Nkosi kamoya. Baba ongcwele, sikubone ngalendlela owawusidalela ukuthi sikubone ngayo. Baba, sizwe kuwe ngalendlela owawusidalela ukuthi sikuzwe ngayo. Baba, nyakazisa izinto ezithule ngoba siyaqonda, Nkosi enamandla, ukuthi uMoya oNgcwele ukithi. All that we need to do, Nkosi engcwele, it is to activate, Nkosi engcwele, ourselves spiritually, Baba, by dining as we are doing, by praying. Yeshua HaMashiach Yahweh, activate us with your word now in the name of Jesus, amen. Amen. Siyabonga kakhulu, bazalwane. You possess authority. Amen. You possess authority. Amen. uNkulunkulu, that's the assignment asicreatela yona, hallelujah. Kuningi okunye engabe sithola sesikwenza, but when we were created, we were just made, bazalwane, to reign and rule, hallelujah. Ngiyalithanda kakhulu lelizwi u26, uGenesis uchapter 1, ngaleli humusho engiliphethe, i-Amplified. Ngithanda nje ngasekugcineni, kodwa ngizolifunda lonke bese ngihighlighta lokho engithi uMoya oNgcwele nje ubekangikhombisa. Then God said, "Let us, the Father, the Son and the Holy Spirit, make man in our image according to our likeness, and let them have complete authority." We were created for complete authority, not a partial one. Not an authority on certain things. But the Lord is saying we have it and it's complete. We have it over everything, bazalwane. When we were created, ingakho uNkulunkulu aqala senzele konke so that we come in reign and rule over the things esezenziwe. UNkulunkulu wabona ukuthi kukhona okuzoba amisa uma ngabe esethi sesikhona ebesekhanda nokunye, sogcina singasaqo. Uyasikhandela ama subjects and then bese ethi, "I am placing you to rule over these subjects. I am placing you to rule over everything oyibonayo." So you rule and ayikho into ezokuvimba. If you want food, wena uzocommand isihlahla, it will produce. So ukwenzela konke khona uzokwazi ukuthi akukho wena osudinga ukwenze, okwakho ukusukuma uphathe lezinto. Umbuzo ukuthi siphethe yini, because that's what we are created for, everything, bazalwane. Enye, it's just our subjects and we need ukuthi leyo nto ibe revealed ukuthi lokhu, it's my subject. Akukho kumele kuphathe wena, akumele kube other way around. You can't be controlled by anything, bazalwane. You can't be controlled by money, you can't be controlled by your employers. You just need to know ukuthi mina, I'm here to reign and rule, and yonke lento wena oyigijimisayo, you need to command it, uyi-align according to the word ukuthi wena uzolandela mina. Mina ngeke ngilokhu ngigijima emva kwakho wena. Sifundo ongixakayo kube ngathi ngiyakubamba, ngiyakubamba, ngisakubambi kuleli viki, uzozwa ngami ngingene kwenye isizini. La bazalwane, mawuqhubeka uverse 28, bayisebenzile umuntu uNkulunkulu ube sembusisa, ebese eyamnikeza ukuthi mayesembusisile athi have authority, bese be fruitful, multiply, fill the earth and subjugate it. Unqobe, dominate umhlaba, not umhlaba dominating us, but let's dominate umhlaba. UNkulunkulu akasenzelanga, abazalwane, ukuthi kube khona la khona sesingasakhoni ukuthi siphile ngoba sihlula izinto zomhlaba. Wakwambona umuntu ohlulwa izinto zomhlaba? Umhlaba, izinto zomhlaba zingasihluli mina nawe. Izinto zomhlaba, ithile siphethe umhlaba. Mawubuka izwe engithe ngicela silifunde, bazalwane, encwadini kaLuka, iyona engifuna ukugxila kulo kakhulu. Ngifuna ukulifunda ngale humusha nalo kafishane ezingiqhubeka nalo. Lithi, listen carefully, i-Amplified Version. Bazalwane, uyabona la ekulaleleni ila khona ukwazi ukwamukela khona. Listen carefully. UJesus lo uyasuxwayisa labafundi bakhe, awuze ukuyamukela into ongayilalelisanga kahle. Wayazi ukuthi ngifuna ukusulela something, I want to transmit something to these people, kodwa for them to receive it, they need to listen carefully, because if they don't, lento engishoyo bazoyizwa kodwa bangayizwa. La ekuzweni kusemqoka, abazalwane, ngoba kula futhi ekuzweni la singagcina singasazwani. Ingakho ukuzwa kusemqoka. Ngiyathanda la uyabayala, uthi, "Listen carefully," bese ethi, "I have given you authority to tread on serpents and scorpions." That's the authority that has been given to me and you, bazalwane. Akusi i-authority encane, bazalwane. Angazi kuna bofezela bapha ekhaya lakho, angazi kunabofezela nayinyoka ziphi empilweni yakho, but uNkulunkulu ekseni uthi ukunikile igunya ukuthi wena you stamp over those things. uNkulunkulu ekseni uthi you need not to worry, igunya likuwe, alikho kumakhelwane wakho. Lezi inyoka nje. Nalofezela nalobuthi okuza naleyinyoka nofezela zi-aimed ukuthi zizohlupha wena. So akekho kozokugxobela ofezela bakho ngoba nomunye unabakhe. That is why we have authority. Akumele sibe abazalwane abavilaphayo. I-authority, bazalwane, it is activated masixhumene nesource. Awuzukwazi ukuyinyathelela, uzohleza ukhala ubihlika and ubuthi kuzobe buhamba nomzimba. Ufezela unobuthi, inyoka inobuthi, and ngesikhathi zikushaya ubuthi buhamba nomzimba wonke. Vele isiphetho ukufa, ayikho enye remedy. Ingakho kusemqoka ukuthi uyigxoba lento ingakakulumi. Gxoba lento ingakakulumi. Ukuthi uyibonile akusinkinga, inkinga thina sisaba ukuyibona. Ayikakakulumi, sebekutshelile ukuthi you have this chronic illness, gxoba lento ungakala bakutshela uphila. Ngithi wena ubuthi uyobabona nje, bathi BP yakho ayikho yinhle. Gxoba lento ingakamanifest to what you are being told, because ayikakabi nabuthi obungahamba kuwe. I-problem ukuthi uhambe uyotshela and start to meditate ukuthi, oh, kusho ukuthi sekuzosuka la ngibe neyezi, sekuzosuka la ngibe. Uyaqala ke manje uyayihlelela wena lento engakenzeki, and akusiko lokho uNkulunkulu afuna ukwenza. Bese lithi, "And the ability." So you've been given authority and the ability to exercise authority. Ngilapho ke bazalwane namhlanje, intshumayelo yami ngila kwi-ability kakhulu. Haleluya! UNkulunkulu mayisededele bazalwane i-authority, uphinde wasinika i-ability, usinika ikhono. When you are appointed emsebenzini wakho, usukumeeta all the credentials noma whatever that they have said ukuthi ku preferred for this position. When you arrive umusha njalo, ufundile noma uskilled for that position, kusho wena, and nabo bakuchecka, bayakuthatha. Into engichaza ngabo kodwa uthi ufika nje bebe bethi, "We need to skill you." Bayahamba bayokutrain. Yiko uhlala uhlale kune training emsebenzini, yiko uhlala uhlale khona abakhona abazosikhombisa into ethile, kufike nje abantu abathile who are equipped, aba more senior in that field, bazokhombisa wena. Azange wena usho ukuthi uyahluleka njalo. Mawu-applya, u-applye uthi, "Yimi lo, nguthisha, nginako konke okwakhona, ngithatheni ngizoba." Bathi bona, no, kunama program athile okumele uhlale uwa attend. Bayakubona one on one, bayakufundisa, bayakutshela ukuthi this is how you prepare for a lesson. Awushongo ukuthi awukwazi, wena uze nento zakho uthi, "Mina nguthisha, mina sengiphuma khona," but there is someone here okumelele la ukukhombisa ukuthi for whatever ofuna ukuyenza la kudingeka lo mgudu. The ability that has been issued to us, bazalwane, yila sirojwa khona usathane ekhonweni. Lalela phela, ikhono likuphi? It's only the Holy Spirit ongakusiza la ekhonweni. Angithi unayo authority? You don't work for it, you receive it vele. When you receive Christ, you receive the Holy Spirit. Manje usuhamba umntwana kaNkuluNkulu. Ikhono ukuze likwazi ukusebenza, ukwazi ukuexercise this authority, you need the Holy Spirit. You need the Holy Spirit, bazalwane. Why I am saying that, it's because ikhono phela i-ability. UHoly Spirit is the only person ofika and equip us. UHoly Spirit comes with gifts, akafiki nje ehambela. When you embrace the Holy Spirit, when you love the Holy Spirit, he is the giver. Ufike phethe kanje izipho. If you want this gift, the Holy Spirit will give it to you, njengokuthanda wena, njengokulangazelela kwakho. So once you have activated Holy Spirit, once you are connected to the source, you have the ability. Umuntu ongeke akwazi uku-exercise the-authority yilo ongekho connected to the source, which is the Holy Spirit. UJesu usitshelile wathi uyosifunela the helper. So uHoly Spirit, bazalwane, if we see ourselves failing to exercise authority in any area empilweni zethu, we need to gauge i-Holy Spirit operator in us. We need to sit ourselves down and say, "Lord, you have said I have authority. You have said you have given me ability. Kushodaphi? Kuzoshoda uma ngabe in the spirit ungekho strong." Remember the gifts, bazalwane, mangabe uwamkela, uma ngabe nje unesiphiwo sefaith, angithi when now you deadlock, you will know what to do. You will speak what you believe God for because you have the gift. It will come to pass. We always see umfundisi la, umfundisi will just say, "Ah, ah, le ngiyayikholwa mina," because it's a gift kuyena. Akusikona ukuthi ngithi ngisayokuthandazela. I believe the God for this one, ngikholwa mina, ngithi akube kanje. But when you do not have gifts though, that's why ngithi i-ability ivela lapho, i-ability ivela eziphiweni. I-ability, ukuze iphiwo zibe effective, the Holy Spirit as well must be operational at all costs. Funeka be active 24/7. Akumele kube khona la love khona. Uzokufundisa what to do, uzokukhombisa ukuthi now you need to pray in tongues because you have a gift. Uzokwazi ngoba uMoya oNgcwele uzobe ekukhombisa ukuthi ngeke phela usakwazi manje ukucasta ngale ndlela ngoba abezukwazi noma uyathakatha yini. Pray in the spirit and he will interpret the tongues, because again uyena osinikeza i-interpretation ukuthi you're not just praying the tongues of edification. You just needed to say this in tongues for a situation obukuyo. So bazalwane, uSathane, what he's doing most of the time, usifuna singekho kuMoya oNgcwele, usifuna si outside of uMoya oNgcwele, and kula kuMoya oNgcwele la khona singa operate kangcono, la khona singa operate to the maximum ability esidalelwe yona. Remember ngithe you have been given a complete authority. Into ayifunayo kuze kube manje uSathane ufuna ukusigunda inwele, usifuna si weak. USamsoni wayazi ukuthi mayesemshevile uzoba weak ngoba amandla akhe ayesekhanda. Nathi uyazi ukuthi sinamandla masikuMoya oNgcwele, sinamandla masingabe, bazalwane, uMoya oNgcwele esebenza kithi. Mina nawe singofakazi, singamandla. Yikho noma kunento ezishayile sifuna abakwethu bezosiphakamisa ngoba sisuke sibona ukuthi khona into enciphayo la. UMoya oNgcwele ukhona kimi, uyaphila, kodwa ngisho ngithandaza udondela phansi. So into eyifunayo, usifuna si la khona edormant, bazalwane, uMoya oNgcwele, so that even the gift engeke abe khona. Ingakho esenza sisindiswe singabe sisafuna ukuba neziphiwo, asenze nje singabi nendaba nazo. Not ukuthi siyayizonda noma siyikhuluma kambi, angazi noma, bazalwane, angafane futhi asenze ukuthi sigxekane. Uzokwenza nje ngoba esekhuluma ngelimi, nangesethi uyayitolika, nangesebeka abantu isandla, usenza thina the saved ones, angakhulumi mina nabangaphandle, sibe nenkinga nento okweyethu, which is there for us ukuthi sihambe kule journey singenankinga. Le authority, bazalwane, ngeke vele, you can't exercise it. Uyamdinga uMoya oNgcwele, uyena ozokusiza. Uyena ofika equip akunikeze zonke iphiwo. Ebese uyasebenza usebenzela umbuso. Umuntu bazalwane ongafunike ukuthola noma ukuthi alangazelele ngoba iphiwo bazalwane ziyalangazelela. Wenza inkinga, you are delaying bazalwane, you are delaying the incredible happenings. You are delaying God. Because ukhumbula phela uNkulunkulu ngeke akubulale and ngeke akuthathe izinto akubekele zona ungakazenzi. You are just causing a delay. You are delaying ukuthi wena ugijime nathi la khona sithi we are forcefully advancing the kingdom. Because leyiphiwo bazalwane akuzona ezethu to go out and gloat. But ezebandla isiphiwo bazalwane uNkulunkulu mayisibeke kuwe usuke ebona umakoti wakhe. It's got nothing to do with you. Usuke ebone masses athi yabona lento eyamenza ukuthi athi mayibuka mina nawe sidwanguza sinenkinga sesilahlekelwe ile authority esifunde ngayo ku Genesis. Wathi mayisesibuka wathi yo, this can't be, let me send Jesus to go and redeem the situation. And manje what he is doing, bayebona ukuthi kunenkinga la, uvela athi let me give my gifts, ebese thina sinenkinga nabantu who cast out demons, but yet it is in the Bible, who heal the sick, but yet it is those people oPeter yilaba bathi isiliva negolide anginayo kodwa enginakho, which is authority in the name of Jesus, the authority in the name of sukuma uhambe. Kufuneka labo bantu, akufuneki ukuthi singabi woPeter. OPeter babengadisho R2, but they were giving out into yokuphila. Basukumisa indoda eyishosha for 38 years, wonke umuntu ebengakaze ambone ehamba, but ingoba wa exercise the authority, ngoba wayengenakho kunye, but i-authority bazalwane ikhipha izinto esingenazo, izinto esingasobe si understand. So if we fail bazalwane, angazi ngizobeka kanjani, kodwa ngifuna sibuke lento yamoya ongcwele. Uma engabe simdespise, singamhloniphi, uyabona uma ufunda uLuka uverse uchapter 1 verse 34, uMary uyakhulelwa, I mean uvakashelwa ingelosi, ithi uzokhulelwa uyivirgin. Uthi kuzokwenzakala kanjani lokhu? And ubuza umbuzo oqondile bazalwane ukuthi kuzokwenzakala kanjani, ngoba uyazazi ukuthi makuzokhulelwa kunezinto okumele zenzeke. And mayisebuzile bazalwane, iBhayibheli liyasitshela ukuthi ingelosi ayishongo okuningi ngaphandle kokuthi iyamchazela ukuthi the Holy Spirit will come upon you, and once umoya ongcwele ekhona, ngibuka lento engizama ukunichazela yona ukuthi uyena equip umuntu. Once Holy Spirit wafika phezu kwaMary, wazi wamchazela ukuthi he will overshadow you like a cloud, then bese kuvela umntwana, okusho ukuthi once kwaba nomoya ongcwele kwenzeka ama activity esingawa understand. Ingane ivela ngendlela ezingajwayele ukuvela ngazo, imisebenzi izovela ngendlela ongajwayele ukuyithola ngayo. Uzowuthola umsebenzi ungayanga kwi-interview, uzowuthola umsebenzi uhlele ekhaya, uzopromotwa ungazange wena uze uthi ngiya-applya, kuzofika kuthiwa sifuna umuntu lana. Lento kaMary la, ingelosi mayisho ize naye egcineni ithi lalela, usuke sefuna ukuthi angadideki uma usufunda lapha ku-36, athi no Elizabeth naye ukhulelwe, ngoba ufuna ukuthi lento imuhle, athi una 6 months, amnika iscan samahhala ukuthi hayi nje ukuthi ukhulelwe una 6, and wenzela ukuthi abambe ukukholwa kwakhe kungamlahlekeli, ngoba usemtshela into enkulu ukuthi uzokhulelwa ebengakaze ahlangane nowesilisa, uzokhulelwa ebe eyivirgin. Kubukhulu ukuthi anga. Comprehenda lento kubukhulu ukuthi ingqondo yakhe ingayibamba ihambe igijime nayo. So wathi uNkulunkulu ithi ngimtshele ngoElizabeth khona ezokwazi ukuthi mayohlangana naye ivele lento yakhe angaphinda bheke emuva. So into kaMoya oNgcwele, bazalwane, yenza ukuthi kuvele into engakazi icatshangwe umuntu. When kuvela into, bazalwane, esingeke mina nawe sikwazi ukuyichaza ukuthi kwenzeke kanjani, kudalwe yini, uHoly Spirit, bazalwane, uNkulunkulu wayazile. Uma ngabe sifuna ukunderstand the power ukuthi ikuphi, ngiyazi ukuthi khona izwi esilithandayo, Ephesians chapter 3 verse 20, and masilibuka silibuka mhlawumbe ingxenye yalo engaphezulu, but ngifuna silibuke lonke. Now to him who is able to do super abundantly more than all that we dare ask or think. Sithanda lapho sishiye khona, bese kanti liyaqhubeka lithi, according to his power that is at work within us. So he can only do these things according to the power that is at work within us. So ipower ukuthi ingakanani iyona ezokwenza ukuthi ukwazi ukubona ukuthi ngiyakwazi ukuthi ngistempe kule scorpion, ngiyakwazi mina sengiyakwazi ukunyathela kulo fezela. Le authority uzoyi-exercise, uzoqala ngofezela ukuhlulwe inyoka, omunye uzoshaya ifezela ashaye nenyoka. But kuyakhuthaza, abazalwane, noma engabe uqale ngofezela, uzokwazi wena ukuthi neyinyoka ngizoyinyathela, akukho okuzongihlula. So if I pray for umuntu onekhanda, kungekudala nje ngizokhulekela umuntu okuthiwa une-cancer and asinde, ngoba lamakhanda ngisawadedeli. Inkinga yethu vele umuntu uthe ifikela nje singakenzi lutho, nkosami, yazi singakamthandazeli sithi gijima ubhekuphanaka. Asibathandazeleni, bazalwane. Let's go and do lo msebenzi esiwunikwe uNkulunkulu. UNkulunkulu akasidalelanga iphilisi. Beka ingane zakhe izandla ekhaya, beka usisi wakhe izandla ekhaya. Akudingi ukuthi nize nibe la, nidinga nje ukuthi nibe nokukholwa. Wena if you believe, lo mbeka izandla uzokwamukela. Lo wathandazela uPeter wayengakholwa nokukholwa, wayeyifunela imali yakhe. Asitshela ngokukholwa kwakhe, sitshelwa ngokuthi wayethathwa zonke iy'nsuku. Mina ingqondo yami ngitshethi nje waye-connected to abantu abakholwayo, ngoba babemshiye egeyithini. Wayengasho ukuthi aningifakeli phakathi, shuthi ayikho kuyena into eyayigxuma ithi wayefuna ukuqala ngothubhongo. Inhloso nenjongo yayila ukuthi ngingawuthola yini u-R2 egeyithini, engaboni ukuthi kunokuningi okukhona phakathi kwi-altare. But we thank God ukuthi ngelinye ilanga kwafika abantu abanegunya. So bazalwane, igunya masesesinalo akusilona igunya lokuthi sihlale nalo. Igunya, bazalwane, liyasiza to achieve lokhu uNkulunkulu asithumele kona la emhlabeni. Let's not delay uNkulunkulu, bazalwane. UMoya oNgcwele ubengibekisela ngesotsha, ethi angazi noma uyacabanga yini isotsha elivele lihambe ligqoke kahle kodwa linqaba i-training, lizobuya yini empini? Ngoba lizosindwa isibhamu, lizothi liyadubula, li-aimele, lidubula amaqakalalo, kodwa ligqoke njengabo. So if ungafuni uMoya oNgcwele aku-equiphe leli khono, uzofana nabo, uzofikela ngifane nani, ngicule kanye nani, kanti angikho equipped. Ngizofike ngithandaze kanye nani, kanti angigcwele uMoya oNgcwele. Mangabe sekusuka amadimoni la, ayosuka mayekhishwa ngapha ngene kimi, ngoba angikho kahle. Ubengibonela ukuthi nesotsha liyukubulawa ukuthi alitraina, liyobe liyobulawa, I mean, ngelibulawa ukuthi ngoba belizofa, liyobulawa ukuthi alikho equipped, ngoba akusho ukuthi uma uyolwa empini uzobuya ufike isikhathi. Isikhathi sokufa saziwa uNkulunkulu. So thina sizenza sithi sithina, yabona, makuthiwa we making ourselves to be vulnerable. And isikhathi sifikile, bazalwane, ukuthi we must run away, sibuyele kuNkulunkulu. We must stop delaying ourselves. IBhayibheli, uma ufunda incwadi kaMatthew uchapter 16, lithi ihluthulelo, bazalwane, we have been given the keys. That's the authority of kingdom. Nanoma yini esithi thina la emhlabeni it is improper, it is unlawful, nasekhaya kuthiwa that's unlawful, vunyelwana nathi. Nanoma yini futhi esiyekelayo, nasekhaya iyayeka ezulwini. So if you do not stamp on the scorpions and the serpents that are busy biting you, ekhaya ngeke bakubambele, kodwa njalo ikhona njalo indlela ukuthi kubambeke ikimi nakuwe. Nanoma yini wena othi this is improper, I can't be sick, I can't be poor, I can't lose my job, kusho ukuthi kunomsebenzi ongcono uNkulunkulu oza nawo. I can't lose this, I can't lose my brother, kusho ukuthi khona into engcono ufuna ukuyenza. Kodwa uma ngabe sewukusho konke lokhu, usukhulume kanjalo, funeke wazi ukuthi you have the keys, you are doing it under the authority, you are exercising le authority engithe funeke ube nekhono. If ikhono lingekho, ngeke uzukwazi. USathane, bazalwane, akafuni sithathe iposition ye-dominion. We were made to dominate, bazalwane. USathane usifuna singekho kwisource, usifuna sisinsiwe, okuyinto esingayiphikisi, uzoya ezulwini, kodwa okusalayo you will struggle la emhlabeni. La emhlabeni kudingeka amandla. uNkulunkulu yika sidedelela amandla. USathane usifuna si powerless, uSathane usifuna si weak, uSathane ufuna umzalwane ozotabalasa, uSathane ukufuna umzalwane ongekho happy, ukufuna ungazi noma uyaphambili noma uyemuva, ukufuna uSathane ungasawazi umehluko ukuthi ikuphi okwakungcono ingalesikhathi ungakasindiswa noma ingoba manje ususindisiwe yini. I-assignment yakhe, it is to destroy us, sibe sesithi sindisiwe. So now we need to be alert. We need to go back and say, "Lord, can I be connected?" Umzuzu nomzuzu, second nesecond, ihora nehora. Amandla, bazalwane, akwisource, amandla aku Holy Spirit. UJesu wayazi ukuthi ngaphandle kwaMoya oNgcwele will not make it, yiko waze wathi uzoyosifunela, because he knew, ngoba wayeseke wahamba la emhlabeni. But uSathane usenza simkhwenje, siyayicimela thina. Usenza simkhwenje by ama activities athile esiwenzayo. Sihlale njalo sesenza into ecima umoya kababa, sesenza into edelaya ukuthi sikwazi uku-exercise authority thina. Ngoba beku December, siyabonga, sithe we welcome you, we love you. Besemakhaya abaningi bethu, angithi sihambile. Ungayile ekhaya kuloku siyodla ishebo, bazalwane, namajeli. We were there representing the kingdom, siyonyathela into ethile. Mawungena nje ka-anti wakho, awuthi ke nginyathelela bofezela, awuthi ke ngilwe nalokufa kuleli khaya. Besingayelanga nje ojeli kuphela. Ayisaba nesikhathi esihle. Wenzeni? Funeke wena mawuhamba ubashiya, sale kube nobufakazi kuthi ama fears wabo basale sebethi kwenzakaleni, kube kubani lo bela, because wena noma uhleli nabo uyabubula. Mawuthi uyaphuma uyofuna le ndloba yodwa kuyona, ngoba ezinye basivakashela ukuthi zingaphandle, uhamba la ebaleni, uthi ngiyabonga Nkosi, then there is restoration for le family yami. Uyayimemezela bengakutshelanga. I-authority, bazalwane, mawusunayo ukwazi ukuyi-exercise, awuze uthunywe, uvele ubona into. And then bese uya exercise authority. Loya bhuti akashanga ukuthi ngicela ungithandazele Peter ngisukume. Loya bhuti wayehlalele phansi wayeyicelela imali. Kushuthi akamcelanga ukuphila. Uyabona khona laba bemthajaha uJesu. Hawu Jesu ndodana kaDavide. La loyana wayefunela imali. But igunya liyanqaba. Igunya bazalwane lizonqaba ukuthi uhlale nalento kaNkuluNkulu. Igunya lizonqaba ukuthi abantu bangaphili. Igunya elikuwena ngoba lireleasiwe lizonqaba ukuthi wena uzovuma kube nama activities ay improper ekhaya lakho empilweni yakho uwavumele nawe uzonqaba igunya kukhona wakho umbona ubona ukuthi kunama activities are improper you will intervene akezukucela you will pray athi noma esephenduleka uthi if only you know ukuthi ubani owenze lento uNkulunkulu yena esajabulele lento nje ukuthi kube kuwuwe ngabe udumo lonke yena esabuka iphesi yakhe ukuthi yiye yenze lokhu kanti akusiwona uwallet wakhe uNkulunkulu ngoba wena muntu one authority uthe cha Nkosi ngiyanqaba sekunqaba mina manje sekwanele uNkulunkulu onamandla wena baba ophilayo so may we go bazalwane and exercise authority i-authority ukuze ukwazi ukuyi-exercise umoya ongcwele ubekangibulela abazalwane i know it's a teaching and i know it's hot kodwa umoya ongcwele ubefuna nibe nendlela yoku-understand because this authority it gets to be misunderstood masingayithithi kahle you have dominion uphume nje ungazi ukuthi kumele wenzeni le dominion bazalwane kumoya ongcwele if you're not connected to the source you're not going to be able to exercise this authority you're not going to be able to fight izimpi uzoba uzokholwa kodwa kuzoba yini izilandelo uzosha emva kwabo uzosha emva kwevesi kungekho kuwena ekukholweni isilandelo into yisho ngoba iyashiwo ngiyabonga Nkosi that I have dominion ube ne dominion kwase kwenzakalani you must first make sure thank you Lord that my spirit is in the right place baba ongcwele ngikhulekela ukuhlala kuwe amazwi akho ahlale kimi bekuJohane khona ngiyocela noma yini mawufunda uchapter 15 ebese uyangenzela then you will know ukuthi oh lento nje irecipe yakhona I must be in God angabi ukuthi ngingaphandle the authority ngeke phela abazalwane it's a delegated authority asikhumbuzaneni so it's delegated by God so if you are not in God you're not going to exercise it umnikazi wayo ukunike kumele ube kuye uzofana noSamson owavuka ethi wenza njengenjwayelo weza ukuthi amandla amshiyile amandla amshiyile then he had to wait for a certain moment ukuze zihlume inwele kuzoba nama incidents la khona you don't even have a minute a minute bazalwane angikhulumi mina uzulimali ngoba naye kwaba ngcono ngoba babesalibele ukumhleka yiko kwaze kwabe ngathi kuba ngconywana zahluma but he had to go naye ukube zaseyikhule ngendlela eyanele wayengeke afe phela uSamson wayehlezi labantu ebagcina ebashaya kodwa ngalela langa ngoba kwasekungena iwitness walimala iwitness ayingangeni la us ngifuna ukuthandaza abazalwane ngifuna ukukhulekela ukuthi we must be activated ngifuna sisukume sizokuhlabelela uzosiza ungakhona ukusiza we need to be activated.